ngosuku ubone ukuthi masuyilandelisisa kahle indaba yakhona ubone ukuthi vele bengeke ngize ngimsize ngalutho. Yabo. Bengeke ngize ubungeke uzumsize ngalutho. Ziningi sabalandeli kunezinto okufanele sivumele ukuthi ngeke size sazi everything. Yabo. Singakwazi nje singakwazi ngaloso sikhathi sesikuthola after 3 years 4 years abanye bethu but egcina ngosuku ngeke size sazi everything. Kuyimanje zothi uMthandeni uhlalelene engakhiphi kwasha kwacima kanjani. uMthandeni eyintweni eziningi engisuke ngikhuluma ngoMthandeni niyazazi nina nabalandeli bakhe izinto engikhuluma ngoMthandeni niyazazi but benihlele niqumbi imqudula imlomo ningakhulumi ngazo ningazisho benihlele niqudula imlomo la lezi imbebevu zenu zemlomo ningayikhulumi lezo zinto. Kufaya kuze kuqhamuke mina ngizokhuluma ngalezi zinto mase niyitshela ukuthi mhlambe ngomngane wenu noma mhlambe ngilandela nani uyamthanda lo SK. It's not about lokho. Lezi zinto engisuke ngikhuluma ngazo zama facts niyazazi but nihlezi niqudula imlomo ningayikhulumi lezo zinto. Nihluleke dismally nihlale nezinto since uMthandeni wafika emculweni nizazi zenzeka kuyena ningafuni ukuyikhuluma cause ben actor is ama celebrate engazi ukuthi nini amaqhawe kuyena uMthandeni. Namhlanje nenze ngazi ukuthi icontent ngamsiza ngayo ayikho into engamsiza ngayo uMthandeni nini. Ayikho into engamsiza ngayo uMthandeni. Ni useless kabi kube niyazazi. Ngiyeke uMthandeni enze ngendlela afuna ukwenza ngayo. Ni useless kabi nini. Yabo. Enzenze ngazi ukuthi icontent ethini important ngani ayikho into ebaluleke ngani ni useless kabi nini. Qamuka akakhiphi ngani senimi ngaphesheya manje yamjaja umfana wenu ukhipha nini akena umfana wenu uMthandeni uyena umnikazi womsebenzi wakhe akunini abanikazi bomsebenzi kaMthandeni. Miyeke nenze ngendlela enza ngayo zonke lezi zinto engiyikhulumile ngoMthandeni ngize ngibuke ngazuthi kuze kwakheleke lezo zithanyana lezo loso sicefanyana lezo ngize ngithuka abantu bengisuke ngikhuluma izinto enizaziyo benihleli ningayikhulumi. Yabo ngikhuluma izinto enizaziyo niyazazi ukuthi enizazi nizazi kahle zonke lezi zinto engisuke ngikhuluma niyazazi nini but benihleli nibumbe imlomo ningayikhulumi. Miyeke nenza ngendlela enza ngayo angithi nakhetha ukumlandela mlandeleni. Mlandeleni angithi nathi nakhetha ukumlandela mlandeleni. Ningafuni ukumlawula ningafuni ukumlawula miyeke nenza ngendlela enza ngayo. Senenze ngazi ukuthi manje content ethini mangaka ama-albums uMthandeni ewashaya ngoba useless benecwile ngokuthi nje ni useless acwile lawo ma-albums afe mangaka ama-albums uMthandeni ewashaya sabe eqhamuke thina manje kube ngathi siqamba manga masithi imfolomane yayishayiwe yawuvala u2020 ni useless nangawaveza lawo mandla ukuthi imfolomane yayimnandi. Amavolovolo ayimnandi amavolovolo but akuvelanga ukuthi ayimnandi ngobani nile zinto enizona ubulandeli benu nihambisana nokukhalela udumo. Yabo uSK Kazolonke wacwila nikhona cause ni useless. Yabo ni useless uSK Kazolonke akafika kwilevel owakufanele ufike kuyona cause ni useless. Nilandelela ukwenza ama-content nabalandeli abenza ama-content abafuna ukwenza ama-content. Yabo nilezo zinto nama-plastic fans nina. Yabo angiforce umuntu ukuthi athande uMthandeni ngithi ningamforce ukuthi ama-games akhe awadlale kanjani. Ngiyafuna ukumforce ukuthi ama-games akhe awadlale kanjani uyazi yena ukuthi izinto zakho zenza kanjani.
Ngilapho nje ngimalapho nje. Ngabo. Fika ngakhuluma izinto la. Obokufanele ngabe nayikhuluma, nayithule. Aneyikhuluma. Ngase ngikhuluma naqhuma. Azi ngixhumana. Untsho ovana ongenamngani. Untsho ovana ongenamngani nje. Nikwazi lokho. Nguntsho ovana ongenamngani nje. Mawuzizwe ngazuthi iqiniso liyakushisa mhlambe likushisa izinqa noma kanje bhinca lona ithawula. Uphume kimi. Umuntu ohlezi ngimtshela indaba zakhe noma abe yini nje. Akekho umuntu engagest yena la. Akekho umuntu engimfavorayo. It's just that nje. Iqiniso mase stick kuma facts. Ngafuna ukumlawula umthando, uyazi ukuthi wenzani. Uyazi ukuthi wenzani. Kuyimanje nje ungathothi kwasayona le Paris nje nizohluleka ukuyivotela uwine ngumasama. Kwi-competition e-fair nizohluleka ukuyivotela. Khona nje osafeza amasendela akazayivotela lo ngo. Ukhona nje. Sikhona nje siphukuphuku. Sithi siwumlandeli, sizenza umlandeli. Siye senza amavidiyo. Kodwa ngicela ukuthi ungathothi akazafaka even one vote lokuthi nje at least inkosi yami kulawo ngi-add esivivaneni. Ungathothi awukwazi ukuvotela nokuvota. Akasakhiphi ngani awuvotile. Hayi indaba yeni nayikho nje. Indaba yena ayikho. Phela ilokhuza. Phela ngalezi ekhadi zama-CD. Yazi ukuthi abalandeli uyakwazi ukubahlukanisa. Uyakwazi nje ukubahlukanisa imentality yabo. Thola umuntu usedaka utshwala laphayana. Asenayo nanemali yokuthenga i-CD. Ehlulwa nje u-R80 ukuthenga i-CD akasenawo. Awubona ukuthi into ebalekile nje uqhamuka ugqoke lo abhitha. Uqhamuka ugqoke lo godo. Ugqokile uhamba udunusa sitabane. Zitabane. Hamba ndunusa ndakwa amasavana lapha. Ndakwa ama-Heineken emva kwalokho aseyintshothu fine tshela umuntu ninokuthi kumele akhiphe nini ngasiphi isikhathi. Niwubani? Umlinde nje uzokwenza kanjani afuna ukwenza ngayo. Engafuna ukutshela ukuthi wenze kanjani. Umthalela kuyena u-DSD. Akuyena u-DSD ofunza amakhekhe emapakini. Akuyena u-DSD umthandeli. Zaphele mpesi. Zaphele mpesi. Ngisacinga lento yokuvela la. Come on, Mom. Lutshana. Akusevideo khona live la. Ngizangibingelele nje mthidam bese ngiphuma yabo. Okay. Ngiyabona kangaka bese. Ungifonela kabi usemsebenzini. Wenzani? Angibuza. Ngithi Hayi sengithe impuku angibona. Ungena kabi useklasini.
sekambasini buke ngitholeleni ehamba bethu abantu abangaka abempela sebelithi nje angidlule ngikubingelele mfethu angisakwazi bona bese ngiphuma ngibuyise emsindweni kahlahle lapho ngiza ngibuze nje ukuthi inyanga yakho yathuloka yimini ngani mfethu mhlambe yathi uphuma kimi ukuze uzoceba yini khululeka zokuthini ngisagubela ngifuna ukuthwala ngawe yathini vele ngifuna ukuthwala ngawe khululeka zokuthini angikubuze Ikhamba sekunjani lapho kuwe? kaphile Asoke.